Akubusise, akunikeze amandla, ukwazi ukuvusa ikhala kini, uthole umsebenzi, uphumelele empilweni. Ungagive up, ungaphelelwa ngamandla. Sekuzolunga, sekuzokhanya. Qinisela noma uve ukuthi kulukhuni ngoba inkinga, izimo esibhekene nazo emakhaya nasempilweni zethu azifanani. Abanye bethu abanayo i-backup, abanye bethu abanazo iy'hlobo ezingabapha imali, abanye bethu la ngathi khona kusekhaya la akhombe akukho. So kuningi esibhekana emhlabeni, kepha ngithi ngicela ungagive up. Ngithi kuwe sukela manje doors are open, umnyango uyavuleka. Ngivula imali yakho eyavalwa esaphunguka manje, ngivula umsebenzi kuwe, ngivula umendo kuwe, ngivula inhlanhla yemali empilweni yakho. Ngithi kuwe doors are open, iminyango mayivuleka. Ngicela ungagive up esimeni ebhekene sokumanje, ungagive up. Uphukile esibhedlela, ushonelwe ngabazali, ayikho umuntu othembele kuye, akasekho emhlabeni, awunalo likhaya, uhlalela etradini, uhlala emzini yabantu, uyabaliselwa, kusho lokho nalokho ngawe ngoba akukho okukhona kungena ngawe kulowo muzi okuyimali. Ngicela ungagive up, sekuzawulunga njengamanje. Ngicela ubekezele, sekuzokhanya. Uthi ubekezela nje ube umbuka plan B ongawenza ukuze impilo yakho iphakame empilweni. Asifani nabanye abantwana athi uma bezalwa emakhaya bazalwa banemali, babekelwe iy'mali emabhenki. Wena safuna ucale phansi, impilo kulukhuni and impilo futhi iyahanjelwa. Ngicela ungagive up, ngicela ungaphelelwa ngemandla. Kumanje ulala ungakahle, uvuke futhi ungazi uzovuka udleni, kepha ngicela ungagive up, ungaphelelwa ngamandla futhi ungayibulali. Sekuzawulunga, kuzawukhanya. Yebo, kubuhlungu because umuntu onemali unakho konke, noma athi uyashela sheshe lo muntu azwakale because uhamba ngemoto, khaya kube ku-rich, usebenza nakahle. Wena ungenalutho uze usabe even nokukhuluma because lo muntu okhuluma naye omuntu wesifazane uvula iboti lana angiqualify, hayi ngoba umubi unwena noma usakho sakho sisibi, anginalutho, anginayo lento ekuthiwa you need that thing, bayabasho njalo abanye abantu. Anginube perfume kufanele benginuka yona nangeke lo muntu loya ngibukeleka phansi, uzogcina wona uyisaba ngendlela ohlupheka ngayo. Ngithi mina kuwe don't give up. Njengamanje into zakho zizawuphakama, uzophakama empilweni, nawe uzoba mcokwa uma ungena enkonzweni, bakubekela isitulo. Uma ufika ekhayeni kuthiwe ngeke sikwazi ukukhuluma le ndaba le angekho uzibani. Kwamanje kusakhulunywa ngabanye abangcono kwendlula wena, kuthiwa hayi ngoba kekho ubani asikwazi ukuphuma ne-decision because lo bani unemali wena awunalutho. Ngithi kuwe don't give up. NguDlamini mina, ngumthandazi, ngiyamthemba uNkulunkulu, ngiyalithemba idlozi. Doors are open, iminyango izovuleka phezu kwempilo yakho. Sumela impilo yakho, mbukele khona ekhaya. Kungaba ufuna abantu besintu behlukahlukene ongaya kubona, baningi kakhulu, mbukele khona ekhaya abantu ongaya kubo. Inkosi ikubusise, inkosi ikhanyisela. Engigcina ngalo, don't give up, ungaphelelwa ngamandla, don't give up. Kusazawulunga, kuzokhanya futhi.